Ngiyaxolisa kakhulu futhi ngiyazi. Mr. and Mrs. Mbatha. Dr. Maphalala Sawule. Yebo baba. Nginendaba engizindlenezi. Oh my daughter. Cela usiphuthume kwenze njani? Ayikhuleka ma. Umntwana uyaphila. Kodwa ke nindaba esibhekene nayo njengamanje. Umntwana lehlele igazi eliningi kakhulu. Mina nje ngibatshelile and they come with the doctor to check my condition. Oh, where's the shift? Yeah, and they're going to get some medical statement from the hospital at the Musisolo. And they're going to use that. Oh. And then pass on away for one from there. Uthi yabona insizwa yongehlula lapha ngovuma ngithi ayiphethe. Ayiphuphile le yakwethu madoda. Iphuphe kabi ifunga babaziyo ukuthi nasi. Kuyomela ukuthi uqaphele ngempela ngoba manje hey sibashiya sibambisa uboya beshoka nje njengawe madoda. Yaqinisile. Hey sibashiya beshoka nje na. Uyabona? Nazi into buzakubaningi la fanele sizocela isibalo phelele. Eningi yini lenzakalayo? Hayi phu. Uyazi ukuthi lezi ngane sisinyolungile ziqhubile isibalo phelele. Mama ngale kokucisha isikhathi siyocela ukuthi siphe imininingwane yengane isitifiketi sakhe uphinde siphe nomazisi kababa. Hayibo! Yabla phela. Hayi yabona amadoda etathengisho, amatathengisho. Yabona etathengisho. Yabona etathengisho. Hayi mina ngimthembu lo mfana. Ngimthembu lo mfana. Uyazi Ngihlezi madoda ngiba nento engilokho ngicabanga iyangihluphi ngidla ngaphakathi lento seyifani nesazelo manje. Yini nje wethu? Ilento kangaka. Uyabona kako? Ngithi mina ungakwenza konke okubi kodwa ungasicabangeli thina. Wezwa? Ungasicabangeli thina bafa ngoba uma ngathi ngasiphatha kangcono ngoba sifele empini ekude nathi akive ngayithandi kanjalo bafa ngathi mhlawumbe uyabona lento engizama ukuthi ngisho kwayo ubani sengibhiza amantombazana Akaphepha sizo. yavisiqaqa ngiziswana awukhona yonke into efunde emaphepheni Ukuthi wona phela sitshela ngempilo yakho. Angithi azini ngitshela ukuthi awufunda ekhaya ngifuna ngivela khona unandaba nami ngebhadi akukho engakusho. Waphela uma uvume inkinga. Salmo ufunani lo la Awusizwe. Lo mntana usivakashele, soxoxisana nathi. sokusana ngani ma ngami Awusizwe. Hlala phansi. Ufuna ukusiza. usangani lo uyafana namajinesi lamanye but usangani ngami Sis, I'm here to help you out. I'm not trying to exploit you or write a bad story about you. ucela ukuthi ungiphumele emzini kama kahle kahle noma nje ushuthi uyibhadi nje azikho indaba ezinjengo ufike nazo kanje hlezi ufika neindaba ezibuhlungu nje ungakhohlwa ukuthi la ukhona wena ngenxa yami ukuba ngibanga umdlalo oqavile ngabona lutho wena bewuxaba ungena lutho usubhabhela mina yini lelo hey yazi ngijwayela wena Wesizwe. La ikhanda lakho kuthatha kanjani? Usuyahlanya ngaphandle. nade Ngikhethe ungene la. Ushiye ibhuku wesizwe. Phuma ngalo. ma Uhambe kanjani ndoda lofana wami? Manje uzukhona ekhanda kahle kakhulu and ngivumile isidingo bezongishaya ama trials isonto sendide ngokubathini manje Hayibo. Saza mnandi lezo ndaba. Hayi mfana wami ngeke ufuna sikutheni indlela ethu uhambo oluhle siye speedeni. Hayi awunandi ucazi.